Haleluya. Makabonge uJesu ophilayo. Thatha leli thuba bazalwane sibingelele Mambishop, sibingelele abafundisi, omama abafundisi, sibingelele obaba bonke abakhona nabomama abantu abasha noSunday school worship team egameni likaJesu. Sibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Haleluya. Sisethuba bazalwane, sibonga ubukhona bukaNkulunkulu, siyabonga makhumalo. Nkosi yami Jesu, siyabonga. Ayikho esingithanda njengomuntu okwazi ukuphuma kuleli zwe angene kwelinye izwe. Awu likhona bazalwane. Uthi omunye ubaba noma bangawavala amasonto siyaphuma njengoDavide semgedeni, sofike sibathole emgedeni abathi inkosi sihlangene. Haleluya. Siza kukhonza uNkulunkulu ngey'nsuku bazalwane, and sidalelwe zona ley'nsuku. Babengeke balunge oPhawuli namhlanje, iy'khathi zethu. Sawushumayela bazalwane, simshumayela uJesu eyedwa, simshumayela amapulpiti sesiwabanga ngentabana. Soshumayela ukuthi uJesu ophilayo, simshumayela uJesu simbanga nabantu abajolayo, kodwa somshumayela uJesu. Glory to Jesus. Awulikhona bazalwane, somshumayela uJesu. Lithi ivesi lalekhaya, ningalilingisi lelizwe. Akubonge igama lenkosi, leyinsuku sekuyafana. Yeke ikhomthiyane ngibonga uJesu singagana unkosikazi osaba. Uma ngathiwa ngilethe sonke ngabe ngiyazenzela. Nkosikazi wami ngo-5 uvusa wonke umuntu ekhaya, athi Sunday namhlanje kuyokhonza uNkulunkulu. Uneshwa bonana abantu abangakukhuthazi ukuthi uye enkonzweni ngesikhathi. Funa umuntu usamasokisi uthandaze. Akwazi ukuthi umsombuluko ufane nesonto. UJesu wamthola evukile, oyiqiniso, ithemba labasendulo abayibheka selazwelobala. Shout hallelujah! Ukuthi esengene kuwe uthi ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaSomandla. Somkhosi uJesu wazalwane, noma sebabanomali kwethu nhlobo. Umkhosi uJesu sesiyafana namaRoma nje, siyafana nje nechibi, siyafana manje, kodwa sithi khona umzamo esathi ungenzela okuhle, athi ngiyamthanda uJesu. Hey bazalwane, akuyena yanto le eyakuthi umuntu engazakunwe, kodwa umuntu oyeyimunwe athi angifanele namhlanje ukuma phambi kwabazalwane. Namhlanje sekuyafana, njengoba sizodla isidlo bazosidla bebuye emadodeni abantu, kodwa ukhona uJesu bazalwane. Laba basayiphethe kahle, qhubekani. Uyazi-ke vele seshaya umthetho mathiwa sawuboshwa ukuthi ukhuluma kanje, kodwa lezi nkonzo ungena nasentilongweni. Iy'ncwadi ey'ningi zabhalwa entilongweni. Ngeke bazalwane, ngifuni bazalwane bandla uma ngisaphila kudlalwe ngoNkulunkulu. Lafelwa leli vangeli, lafelwa leli vangeli bazalwane. Akusona indawo yeyitayela le. Asikwazi ukushiya amathaveni sosiphe ngaphakathi esontweni. Hayi, amen esontweni. Indawo le yokubona uNkulunkulu. Indawo le makuphumela mawusufikile ungabuzi ipastor Spencer, kodwa kunyakaza into ekuwe. Sikhanda kanjena ngendlela sikhandela uNkulunkulu. Sikhandele. Ngalezi nsuku seziyafana. Ngisho abantu begqoka besontweni, abazi noma baya emamovini noma bayaphi. Abhekwanisa amen esontweni. Ibuka ingane yakhe iphume esontweni. Ngiyababona abantu abaphuma emakhaya engasindisiwe. Kodwa usindisiwe. Uyibona ingane iphume nje, igqoke noma inganjani. Esikoleni babethe othisha babundlela. Sibone ngawe ukuthi abazali bakho kanjani. Leli vangeli akulona elamalungelo. Ivangeli kaJesu leli. Ningalinisi lelizwe kuleliguqulwe. Simo sengqondo. Mawuzokwazi ukuthi wathanda ukukhala endleleni kaNkulunkulu. Siyakhonza ukubuka iy'status. Siyakhonza uyicabangela ucabanga khona. Bazalwane, indawo yokukhonza. Indawo kaJesu. Awunelise bazalwane. Glory to Jesus. Ngiyanxusa. Kulabo into ebesambe ikhulumile ngabo. Yathi ngiyakwazi wena kodwa kahle uthando lwaqala. Khona abantu abamshisekela uNkulunkulu. Namhlanje usephuma ekhabotheni lezesontweni. Even ngisho umuntu okwazi ukukhonta ayenzayo esontweni. Hallelujah. Ngoba sekuyafana. Noma ilokuphambi ngakhona bazalwane. Kodwa thina singashintshi. Isisekelo singasibe singuKristu. Sibambelele esifundisweni sabaphostoli. Sanibonani egameni likaJesu. Shumayela bazalwane, khona ushumayela namhlanje. Kodwa ngizabe kubuyele yani bazalwane, izofisa ekuseni ukuthi Sunday namhlanje. Lelo zona. Lapha ekhaya kuyaxatshwana kuyiSunday kwaMahlaba. Kuyaxatshwana. Lapha ekhaya kuvuka ekuseni bazalwane. Kuphekwe. Shawusisa amabhodo avuthiwe. Ngoba kulwela ukuthi akekho umuntu lapha lento ukuthi ufike late esuku. Mangizwa umfundi lethi usuke esitenge kade sebenza ebusuku. Kodwa usefike eqala nabanye abazalwane. Bazalwane, uJesu uyabuya. uJesu uyabuya bazalwane. Khona abantu abazogwetha amavesi benawo. Bagwethela ukunganaki. Hayi amen bazalwane. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. No kade senkonzweni ayikho into akwazi ukuyixoxa ukuthi ekukhona uNkulunkulu. Into ayixoxa ukuthi ngibonile ubani besenzani. Khona thina sikhona bazalwane. Noma singasala sibe babili. Asamdumisa uNkulunkulu. Noma singasala sibo-two. Niyangizwa bazalwane? As long as sidumisa uNkulunkulu, ehle uNkulunkulu abe khona. Asikwazi bazalwane ukudela imizi yethu sizodlala esontweni. Siphume singenzanga lutho bazalwane. Haleluya. Mina nangimshumayeli wezwi. Kube kuyangami abasanikela nje esontweni. Kuze fika abantu esihlahleni kuJesu. Sukuzikheza inikele ungamuzi uJesu uthini. Angicela singanikeli. Kodwa kuze abantu bezolalela uJesu. Okuyabuya uJesu bazalwane. Yazi impilo into engashintanga. Into engashintanga ngizoshintsha. UNkulunkulu akashintanga, usahlele esitulweni sakhe. Two, ukufa kushintshile. Kodwa abazalwane bahlehlile. Noma sekhona ufuna sibonge ukuthi ufikile, kodwa akekho bazalwane. Shout amen! Shout hallelujah! Hallelujah! Wathi leli ukuthi intombazane imaphambili ithi ngizobonga uJesu ungcinile. Wathi kuzithi ngizobonga uJesu ungcinile. Namhlanje kuyakulwa kodwa akekho wazi uJesu. Akashumayela uJesu kuya bazalwane. Esithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Waze wanikela ngendodana yakhe izibili. Ukuba yilona lona okholwa yona bangabhubhi. Kodwa bekuphila phakade. Hawu haleluya! Sithi yini into umuntu ayikhipha ibe yihlengo sempilo. Ngiyacela Nkosi ukuba ngiphile. Come on, sir. Lawo mandla.